Namuhla ekuseni kuqubuke umlilo obusha ubuhanguhangu ngaphansi kwebhuloho elisemgwaqweni u-M1 ulandela ukunqamuka kukagesi kule ndawo. Iziphathimandla zomkhandlu udolobha zisola ubugebengu bokwebiwa kwezintambo zogesi nokuholela ekunqamukeni kwamandla kagesi kule ndawo. Yesterday around 8 p.m. We experienced electrical trip around this area, and our guys came here to have a look at it, and it was then restored. Late, after a few hours, then the fire then started. Then again they came back to try and extinguish. It appeared that it's normal, but again around today, early in the morning, it started again. But today it looks like very severe. Abecimamlilo bathwale kanzima ukunqanda amalangabo omlilo obuqubuka ngaphansi ezintanjeni zikagesi ezihambisana namapayipi anamafutha negesi. It's acts of theft and vandalism. Our securities have also picked up certain instruments that were used, to gain access to the tunnels. So, and they will be processing that through the relevant authorities. Kanti umonakalo uzohlonzwa emva kosuku kwenzeke lesigameko. Sekube nezigameko ezithusayo ezenzeke kuleli idolobha. We might have also a pipe which is supplying some oil along that tunnel. Hence, we have got this, very huge dark smoke coming out. But so far, we are doing our best to make sure that we contain, the smoke which is coming out of the tunnel. Esoqala kwabe sokuqhuma okwenzeka ngaphansi kwedolobha kwashona umuntu oyedwa, kwalimala nabanye. Esinye kwabe sokuqhuma kwegas eBramfontein kwalimala abantu nakhona, kanti okushaqisayo esokusha kwesakhiwo usindiso kwedlula abantu abangaphezulu kwama-70. Umbiko wophenyo ngalesi sigameko uzodedelwa ngesonto. Zonke lezi zigameko zenzeke enyakenye nakulonyaka.